Sanibonani, sanibonani. Skhuni lo, Khumalo, asezweni lasePortshepstone, bangazi kabanye. Ngifunda iphepha la, kwenzeke ukuthi ngithengise endleleni. Khona la bengiphuthuma khona ngathola i-call ukuthi khona iphepha ndaba elibhale ngami. Iphepha ndaba elikhulu elihlonishwayo. Kuthiwa libhale ngami, so ngabe sengiyolithenga. Okay. Iphepha ndaba ilanga langomhla ka 29 to 31 2023 Sombuluko Monday. Nasi sihloko la sithi INKABI igonyuluke ngebithunywe ukuyombulala yazilengisa. INKABI igonyuluke ngoba ithunywe ukuyombulala yazilengisa. Angiqinisekise ke baningi abantu ababukile abathengile iphepha abengazi ukuthi uyimina ngempela ndo. Cha, imina njengamanje ngiyalivula iphepha, then we turning to page 5. Page 5. Page 5 moqala uthi ukhiphe isidumbu umbango obunduna. Ngiyabonga. Amen. uNkulunkulu abuso ufunda kwezilakhe. Amen. Okay. So sithi sihloko ukhiphe umbango, ukhiphe isidumbu umbango obunduna. Angeke ngisho lokho nje. Akekho umuntu engibanga naye mina obunduna. Ngicacisa la ngibangi, ayikho into engiyibangayo mina. Mina ngibangi lutho nje. Nale nemoto lengifika ngayo manje. Mawuthwena le moto le ebhala Skhuni, uthwene yakho ngizokuvumela nje yakho mina ngibe ngazi ukuthi yami. Ilokhu ibiza mina. Nala nje bengikhuluma nje ngikwa muthi lo muzo wakho ngizokuvumela. Nangu uNgculaza ngihamba naye methi lo muzo wakhe ngizotha wakhe awuthathi. Ngeke lo angiphikisani mina nabantu mina. Angiphiki nje ngiyela umuntu ophikisa nawo. Okay, right ke. Into eyenzekile kilena angiqale ngenze kanje. Angibonge ngokukhulu ukuzothoba nokuhlonipha. Ngiyabonga kumphakathi ososhabeni. Kunabo baba abadala, abanye amakholo, abanye obishop ngokuthi bahambe bayophakamisa igama lami. Kunabantu ababebaningi babengaphezulu kwa 10 abantu ababelindele ukuvotelwa kwisikhundla sobunduna. Kwavotwa ke kwagcina ngenhlanhla kuwine mina. Hayi abagudluzi ngudlungudlu ngoba hayi ngeke. Waqhathwa nami nje kathiwa into ayibe nabantu ngeke uzukwazi kungikhona ngoba abantu mina bayangithanda. Ngiyabonga kakhulu mphakathi. Kodwa ke nani niyazi ukuthi why ngithanda ngoba nami ngiyanithanda. Asenze kanjena ke. Mhlambe yini enza ukuthi abantu basoshabeni bagcine bezibona kubalulekile ukuthi bavotele mina ezunduna nkulu. Ngisakhuluma ngabantu abavotile. Into enza ukuqala ukuthi benze lokho babona inhlonipho enginayo. Basho lokho khathi bemotivate inhlonipho yami ukuthandwa abantu. Mina ungithanda abantu nje. Mina ngikwazi ukuthi ngifonelwe kuthwe vuka kunengane yomuntu ezalayo. Yayimithisa umfana nje wefike ngepholo ongaziwe akasekho umfana sekufunwa mina. Ngithatha ingane yomuntu ngiyifaka kwi-OD S3 i-A3 yami le i-S-line le ya-OD S-line le yanto levule ngaphezulu bathi abanye silahla ngiyifake khona ngihambe. Mina ngikwazi ukuthi ngivuka ngisho mina manginokhelwe umuntu eqonqo ukuthi angifuni. Mina ngikwazi ukufikelwa umuntu athi umuntu manje sishonelwe babukhumalo siyangcwaba asinalutho. Ngithi mina nanka amandla ami enginawo ngikhiphe ephaketheni lami. Angixhaswa uhulumeni mina. Futhi angenza ithenda kho thenda engiyenzayo. Ngikhiphe emalini yezingane zami nginike umuntu. Mina ngikwazi ukuthi kufika abantu bafone abantu babukhumalo kushila umuzi endaweni ethize kwasha yonke into yasha. Ngikhiphe futhi ephaketheni lami ngiphuthume lapho kuleyo ndawo. Ngumuntu okwazi ukukhuluma nabantu ngeke ungibone ngiphakanyisa ukuthi nginotho mina. Indlela engikhulule ngayo ngathi anginalutho kanti ngikhululeke nje khona okuncane kulula ngibusise ngakho. So abantu babuka lezo zinto. Ake ngisho nje into isibonile esilula. Uzubona ukuthi abantu bagaqela izinto ngoba sebezwe igama lemali. Lo shabeni kwaba khona into nososhabeni nje. Usasa kwaba khona unyaka la kade kuyohola khona abantu bafike kuthiwa imali engenanga. Abantu abazi bazobuya ngane edropeni abantu balambile. So ngafisa leyo simo. Ngafika edropeni ngilanga nje abantu bethu abalambile abanazi bangiloko nika abantu imali zokugibela. So kwafika emqondo nami ukuthi hayi man. Mabethu ngoba nami ngikhule ekhaya mina ngekho imali ekhaya mina ngikhula ekhaya ku rich. Kwafika emqondo nami ukuthi mabethu no sis bethu nomkhulu bayahamba bayohola babuye
baloku beya bebuya imali abayitholi ngabe sengithi cha angikhulume nabo driver basoshabeni ukuthi ngicela ukuthi kube khona amatekisi nje azosuka lo shabeni ekseni noma ngaba u6 noma ngaba u7 athatha abantu abayohola for free umuntu oyohola ekseni agibela ayohola ngawaqasha lo matekisi izinsuku zilandelana kwaphinde kwenzeka same thing ngaphinde ngawaqasha lo matekisi ngasebenzisana kahle futhi nabo driver ngalo nyaka khona kwakhona olwelwe nozolane bahlonipha nje futhi nabo abafowethu ngiyabonga kakhulu lwelwe ngiyabonga zolane baningi abanye driver esasinabo kulento ukuthi abathetha abantu mina ngibanika imali yamalodi bakwenza lokho ngiyabonga kakhulu mina yikho into engakwazi ukuyenza lo mphakathi asenze into elula ke nje manje kube khona i-event la kade khona i-event le kade lapha ehall le kade ke grounding lapha la kade khona umasipala kwahlelwa i-event umasipala uzofika ukudla kukho wathi umasipala ukudla unalo itende unayo yonke into but ukudla akukho okuzodliwa umphakathi just imagine umphakathi ongabe ward 4 wonke ushaba lonke lizoba seground khona okho abadala baphinde bangatholi lutho batholi ngisho yokuhlisa yabo abantu banama BP banoshukela mina ngafonelwa undaba ezithi inkosi yesizwe inkosi yesizwe ngathoba ngoba inkosi yahlonishwa ngathoba ngathi sawubona indaba ezithi yangifonela wathi Khumalo mfowethu nayi into la ngithola ukuthi ngiyafonelwa kunenkinga nje ngathi mina indaba ezitha mase kukhulume wena indaba ezitha komkhulu awuphikiswe izwi lakho ngifundiswe lokho nje ukuthi inkosi yahlonishwa mina ngathi inkosi yesizwe ngasuka same time la ngangena emotini ngafaka abanye abathize baka ANC ngathi akuyothenga into ezodliwa abantu umphakathi wadla ngangakubhajekthelanga lokho phathi uma sekuthiwa kuziwe emphakathini yonke lento yenzeka nje indaba yobunduna akaze ngiyihalela ngikuveza kahle ngiyihalela indaba yobunduna mina yabona akaze ngiyihalela then kumphakathi ngesikhathi lokuyiva bathi abantu bomphakathi ayibakhumana kubu wena man yabona lapha kuthiwa kuba umuntu ohloniphekile umuntu ongenekayo umuntu ekukhulumekayo naye umuntu obaziya abantu ayakubu wena babukhumana so nami ngavuma mina ngivumelanga ubunduna ngoba ngifuna imali cha lutho imali eholwe ebunduneni ngeke izishintshe mina impilo yami as a matter of fact ngathi nje mina ngixoxa ngathi le mali yobunduna wena mntanami unyaka wonke ngizoyihola kodwa ngizoyithatha ngiyiphindise emphakathini into yokuqala esoyenza sokwenzela ingane ama license nasi isikole silapha evushaba sama license thatha ingane ngiyazikhokhela ziyofundela license ngiyazithatha driving school ziyakhona ngemali yami kodwa kuzobe ngithatha leyo holela umnduna for unyaka wonke okukhomba ukuthi anginandaba nale mali mina kwenzeke njani ke South Africa umphakathi oshabeni lo muzi sikubona sowulungisiwe lo muzi washiswa kwafika abantu abawu6 la bezongidubula bahluleka ukungidubula bashisa umuzi lo baphinde babuya kule kwakulesithathu senkonzweni baphinde babuya kule sithathu sike siguqweni bafika bakhomba ngezibhamu bakhomba abantu ababekhona ngaphakathi ngezibhamu kwakuthi angikho mina abangadubula kuthe ngelinye ilanga nganginyuka lapha ngoku Chief Road nginyuka lapha ku Chief Road ngafika kunabantu abangikhombe ngezibhamu kanje ngathi chayela imoto yami ngadlulanga ngakhuluma abantu bayafakaza manje ukuthi kunemoto ehlezi ifika la kakhumala emhlophe ifike mekwehla abantu lana anginandaba laleyo moto efika lana thengela ngifika la kwami ngizopaka ngehla la ngihamba ngefortune mengifika la balele iNKABI zilele zidlalisa umuthi zilele kwi entrance la ngizodlula khona ngemoto ngafonela ekhaya ngima ngathi ma kunabantu abalana kodwa ngiyabavusa manje ngifuna ukungena ngabavusa zabuza kumini iNKABI uthi sikephi ngangazenza lutho iNKABI zaqhubeka zahamba kodwa ngangito ngishilo ngithi uNkulunkulu uzomveza umuntu kuyena ozama ukungibulala uzomveza so into eyenzekile ke South Africa iphepha ndaba nje belikhuluma kanje ngempela ufikile umfana bekumgqibelo ekuzeni ngokusa kuzosa kuba isonto wafika umfana warawonda ke ekhaya yambamba ngoba uyasho lana ukuthi ukhona into embambile yamhlalisa phansi wahlala uthi futhi mezohlala kuze kukhanye ngoba lento ebeyithi akahlale phansi bese imbambile umuzi nomuzi unento zakhona izinto lezi zakhona ngiyinyanga mina ngona umpumpe wenyanga mina ngathi wasesiswini sika mama Macapho ayikho inyanga uyibona iprofeta njengami ikwazi ukushisa phone number yomuntu
ekuthi kuyinkonzo ithi kuneyinkabi bezokudubula wena ngikwazi